Yabona nathi nadlala ngathi South Africa. Which games are we talking about? Manje games manje yabona ku-wrong lokho. Wena ukho wrong but lokho ku-wrong. Lokho ku-wrong. Lokho nje ku-wrong. The games. Basugainile. Nako phela bathula kugainile. Nako phela bathula kugainile. That's a gift. Swangazi ke. Lapho zabuya mngani nami. Lapho. Zabuya my boy. So uyela no offense kodwa niyajola. Yes. Nangu lo munye lo mphorayo. Yes, we are dating. Mara like naman. Oh. Manje siqabane manje. Siqabanele Natasha. Uthahani. Sorry nana. Ukuzwana kwenu kufana nokuthi abahlukaniswa. Sinahlukaniswa no matter what, no matter the circumstances. Ngeke ngeke mfethu lona yo. Awumfethu lona yo ngaliwa. Engashaya mina ngabulala umuntu mfethu. Khuluma. Wawuthanda ukuzifaka wena? No. Wawuthanda ukuzifaka? Indlebe yakho why usifaka wena? Umuntu Hayi shap ngiyaphuma lapho. Yabukisi bithi sabanyana nali bashimani hey badingi. Awubinga wona ama request mas. Okay. Kungalibele amazep. Ngicela Natasha. One. Ngicela ukukhulume ngeApula no Eve. Angiyakwazi ukwehlisa volume. ngiyangikwazi. Okay, indaba yeApula lilaka Eve. Kwenza kanti webo ubangumsindo la cabanga. mina nginomsindo vele this one. I'm like, okay. Sadakiwe. Unathi. Sadakiwe. Back. Hey, singiyeke. Izongichatha nabafundi. Kanti Guys, we lost our what's this? What's this man? Yeah, yona le be. Hey, selukuthi ukhona la mfowethu. Hayi, zongichatha. Singisheke cha kusakekho. Awumfowethu akekho. Baba, iyangibhola lento lesingimele episode 2 so shoot. Akafoni Natasha athi episode 2 zani nizoshoot. Sithi gaqa. Plus kuniyeme lesixoxa ngayo le industry. So when ngifuna manje azi inkinga soyamara sokhuluma after live ake ngiyeme nixoxe ngale industry when yeah kunyenye ukukhuluma yo ngathi nganyamalala lapho bawuqala ukukhuluma nyamalala